Angabe ngiyoshayiswa ngengeza. Ubulefunyela khona nomuso nje manje kubuyela lawo mathinto acebisa intombi zamshalazo umshazana abadala zamqoma usangoma sani sikho mvula nayifica soshe ngatshela ngathi umntana womuntu anqoma nonongoma bakutshela banolwazi kanti babonza la mgqogqotweni namshaya usangoma busazophula amahlamba wale ngana tata wami lezokuba linganoka namkhwala zingane yakwethu lapha uyazi ukuthi asandile ngevu sande umbuso kuphela lapha nasikulandela uquality evezi kubo eveza lapho khona abantu behleli bethi akuvezi kubo kodwa uveza imizi yabantu namhlanje uvezele na umbukiso zibukele wena uqobo sikujabulele. Awu mina abantu benhle i24 sehlile wethu sehlile bizokhwela hle bangakini bezofuza ekhaya uzobona mawahlola ukuthi strip phansi uthatha uleft uthatha uright uzobona uma uzophishi nje uzobona unganakho uzobona uzobona ngazi kunjani njani ethu ekhaya ngazi ukwakha kunjani njani busy kanjani iDecember ukuswenka ngazi kuningi bakhulu babantu angabe ngiyoshayiswa ngengeza vala